Ispeech solution at 7? Oh my gosh. Ispeech gogo. Isithini ngosiyami. So siyabonga ukuthi na 7. Hayi. Ngiyabonga. Kade gogo ayibonga. This time ake asiluleke ukuthi ufika kanjani kule minyaka afike kuyona. We kanti. Awusifike phela akekho akuwona umuntu obano 70. Eyizwa lento le. Fanele usinike amathiphu Hey ukuthi nami ngiyangimangaza impela ukuthi ngibe kanjani usebenza. Uhamba noJesu nini? Angisangibona ngiyabona emehlweni konke kuphelele. Hamba noJesu nje 70. Nokuhlonipha nezwe Nkosi yakho ukuthi hlonipha inhlonipho nyobuza impilo zakho impilo yakho yande izweni. uNkulunkulu akubeke kulo. Ukuhlonipha. Hayi ngoba ngihlonipha ubaba noma kuphela. Abantu abakhulisile bawuyihlo nonyoko. Ukwazise lokho. Nami no. Mama umzali wakho. Uyihlo nonyoko lo ukukhulisa ngendlela othi uma usumdala ungakhohlwa ukuthi usukaphi. Angisho ke le ndlela yasemsamo indlela nje kaNkulunkulu nokusaba uNkulunkulu. Izinto sithi uqala ukuhlakanipha ukumsaba uNkulunkulu. Kukho konke phezu kwakho konke. Usaba uNkulunkulu. Ungenza izinto angathokozi ngazo uNkulunkulu. Nezifo sithi abantwana bakwa-Israyeli ngokungamthokozisi uNkulunkulu endleleni abanye babo abafikanga izinto sethembiso. uNkulunkulu abathembisile ukuthi bayofika khona izwe lakhona linodwi ney'nyosi. Abangazange bajabulise ukuthi kunodwi ney'nyosi. Babehlupheka nje endleleni babona ukuthi ngeke baze bafike bona lolo hlanu bakhumbula iGibhithe. uNkulunkulu abaqeda endleleni. Thuthela uNkulunkulu ababulala endleleni. So ukulalela nje kuhle. Nami ngihlala sokulalela abantwana bami. Ngifundisa isikhathi engisona. Mesaba noNkulunkulu kumnandi. Bekezelele konke. Akulolu ukufika ku-70 years. Akuzange kube mnandi kuba amaswiti. Ziningi izinto engidlula kuzona. Kunama-humps, ney'ntaba, nokwehla. Akuhambeki kalula. Bonke uNkulunkulu usufile wadlula. Ngoba kuyadluleka. Siyafela abathandiweyo bethu basale endleleni siqhubeke nendlela. Akuthi ngoba nakho usuhambele uthandiweyo wakho sokuphelile ngawo. uNkulunkulu uyasiqinisa yini kuzohambeka. Kampela ubona kuhambeka. Kuningi kuyenzeka. Siyagulelwa kodwa futhi uNkulunkulu asiqinise khona lapho kuhambeka. Sihamba ngokubekezela. Ikona nje lokho nawusana ngenizwe lenkosi lethu. Ungasukuyela. Nokwehlele ezinye njani mhlawumbe. Nami ngamashani enzeke empilweni yomuntu mayifuthi. Kodwa ungamshiyi uNkulunkulu akashiwa. Akashiyi ngoba nakusemxakekile sengamshiyi uNkulunkulu. Awumshiyi ujabulile uthokozile uthola zonke izinto. Awumshiyi uxakekile ulinyazwa abantu obathandayo. Uphoxa abantu obathandayo kodwa umshiyi uNkulunkulu. Akuthi ngoba nakho usuphoxa umuntu okuthandayo usiyamshiya uNkulunkulu. Lula thandaza udlule. Futhi umthethelele ngoba isinto asiyenziwe ukuthi akazi ukuthi wenzani. Lokho ngingiluleka kanjalo noma wena nosisi wakho. Ngiyanithanda neze bazukuthi ba. Siyakuthanda nathi. Ayinkinga wayibona ngami kuqala. Bese kwenze njani wemama Ngcobo? Ithi ingane yami ngizwa kuthiwa yehlelwe into ethile. Athi ngibona ngowawo ngoba uhlali phansi uyami yenyuka ukhathazekile ngiyakubona nje ukuthi uxakekile. Ngithi yebo ngixakekile kodwa futhi manje akuyona into engabe ngixoxela abantu. Wayibona ngokuthi ngehla ngenyuke ngi-up and down ngiyathandaza ngenhliziyo. Ngithi kodwa Nkosi yami kodwa ngicela usungizwela-ke.
ngalo yedwa-ke sesele ithi salisungizwela baba ngangibukela uNkulunkulu uyayizwa umthandazo angizwele ngangiyaphila khona la engase ngibambe khona amehlo la kwasekuphele khona ithemba kodwa kube khona into eziye uNkulunkulu ungalidumazi izwi lakhe uNkulunkulu angivusela ngiyaphila ngiyambonga uNkulunkulu ngiyacela futhi ukuthi uNkulunkulu amlindele imphathe yasimawuni angisho phela lokuthi sengifuna impatho yabanye ngiyafa kusaphi ngisazophila ngisalinde iy'thelo ezinhle kabo esandleni masengiqedile ukufunda ngindeye kuhle kabi engizokwenza okuzongithokozisa ngisabona umuntu wethu angithi la nisho ukuthi gogo uyobe usakhona nje sesikhulile sesisebenza ngathi hhayi ngoba ngikhona ngifune konke ukukhona kwenzeka See how we take it. Usalo